Thank you, Jesus. Iwala phakathi. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Wena uyinqaba yethu. Thank you, Jesus. Wena ulidwala lethu. Thank you, Lord. Wena usisiphephelo sethu. Uyinkosi yamazulu. Baba siyabonga. Thank you, Lord. Baba wethu siyabonga ngosebusuku njena. Yes, Lord. Sibulela Baba izwi lakho. Yebo Nkosi. Lona lisiqondisayo. Yebo Baba wethu endleleni. Baba wethu onamandla lisazisa wena. Lisifundisa wena. Sikhule kwazini wena. Sikhule Baba enyanisweni yakho. Thank you, Lord. Siyabonga inkosi kumntwana wakho Nkosi Mkobe. Phinda inkosi umbathise Nkosi thetha Nkosi ngaye. Egameni elinamandla igama lenkosi Yesu. Amen. Siyabonga abazali uNkulunkulu osiqhubile singena kwisambulo chapter 11 egameni lika Jesu ngiyanibingelela amen. Webazalwane ngifuna ke okay mhlambe so ibambe khambeni. Okay, ngicela sifunde ke bazalwane isambulo chapter 11 verse number 1 uqala ufunde iheading yakhona siqhubeke. Yebo. uJohane unikwa umhlanga wokuhlanganisa. Wokulinganisa. Yeah. Yeah. Verse 1. Ima ngifunde ku-English ithini? The two witnesses. Hayi isho njalo kwena? Chapter 11 Enye ithi measuring the temple. Nayo ke. Sini bakumbethu kwena? Thi amanqina amabili. Okay, nisilahlele. Okay, unikeza umhlanga nanku wokulinganisa ithempeli. Ngiyabona ke ngibambela yabazalwane. Niyazi nimawaze lento iBhayibheli ulazi lonke mawaze lento engizofundisa yona lenje. Amen. We Old Testament Exodus. Leli gama elithi Exodus lisho ukufuduka, lisho ukuhamba, uhambo. Indlela yabantwana bakwaIsrael besuka eGibhithe beya eKhenani. Kwakunento kwakuthiwa ithabanikeli. Ngiqondise ke kula ngithi ukufundisa nje into efishane la. Kwakunento kanje. Kwakunento kanje ukuthi indawo yomhlabelo. Okay, no, it's fine. Bese kuba lemihlanga la ewu5 eyi5 asithathe ngokuthi nje eyi5 bazalwane noma kwakunamakhulu angafuna nje la 5 years. Okay, lali njena ke bazalwane ithabanikele. Kwakunendawo yokungena la noma kwakunomnyango wokungena la bese igcina ngayo la phezulu kwalo la kwakunento esibiza nge-Shekinah glory noma inkazimulo kaNkulunkulu ehlezi phezu kwetende. Itende nathi yayihlezi phezu kwalo noma nini. All right, inkazimulo yayisho ukukhona kaNkulunkulu. Then la bazalwane lokhu kwakubizwa njengoba nibona ku5 nje kwakusho ivangeli elizayo ku6 ku5 kwakusho ivangeli elizayo. So wawudlula la mawuya kwi-Holy of Holies mawuya endaweni engcwele yayila ngaphakathi. So umuntu mengena ezovuma izono wayengena la esangweni because bona babephila la ngaphandle kwetende. And mind you, sorry bazalwane, just to remind you, lokhu kwakumuveka konke lokho. Babethi bese behamba insika mhlawumbe isukuyihamba bayifolde yonke lento leyo bazalwane bahambela. Kodwa le yangathintwa ayithintwa umpriest nakhona ezingcwelisile qha. Ngoba mengayingcolisanga wayifela phakathi nengenela. Right? Kwakuthi mengenela akhipha intambo noma ichain, into abazoloke beyidonsa naye ayidonse babonjwa usaphila. Uma uthi usefile bazozwa seyidonsa ingasanyakazi babonje ukuthi ufile ukuthi ungene endaweni engcwele ngegcwele. Namhlanje bayingenela abantu endaweni engcwele. Njengoba sikhonza nje bayingenela nokuye ngokudengena. Nokade kuyabonisa nokade kuyoqa nonke nenhliziyo yakuyangena. But ke asikho la. Kwakunzima kakhulu wawungekuhlale. Kahle bazalwane nje ngicabanga ukuthi 99.9% wethu abusuwafa makuthiwa kusayilesi isikhathi. Ngoba kwakungadlala. Wawungakhohlisi namanje uyakhohlisa ngenhliziyo. All right, babengena lana lo mnyango wawu 3.5 meters. Mawu 3.5 lento ngisho ukuthi seberonga abantu abathi uJesu wahamba eneminyaka 33. uJesu wahamba eneminyaka 33 no half.
nayo into befuna ilungise. So lana ke ungene nemvu yakho noma imbuzi ume la e-altar la umpriest uMose noma uAaron la bakhona la babehlaba la baqede kunesitsha la segazi uvuma izono zakho la uqede lezo bazalwane masuvumile bese ngena la maye ngena la le ndawo le ilekhethini elalivala ngaphakathi maye ngena la ungena endaweni engcwele naleli gazi lale besihlatshiwe bese lithatha leli gazi alithele kule ndwangu kwakule ndwangu njengoba libona le mhlanga abazoyibeka kanjani nayi mhlanga bese kuba le ndwangu imbozile kanje le ndwangu le iyahlukanisa indawo engcwele nendawo engcwele so ngakwengcwele kwangena umpriest ngalawo kwakugcina isoni ngalo so masuvumile izono bese thatha le gazi ke alithele kwikhethini elikhulu elahlukanisile alithele nje noma kanjani niyibona leyo alithele le khethini ke lagcina selithick kakhulu ngongani nje mhlawumbe lasigcina selingaka ngani ngenxa yamagazi athelwa khona lagcina selukudonga kwalona niyalizwa so okay lokho bazalwane la kwakunezinto ezaziningi ezazishiwo the old gospel then masasingena kwiTestament elisha kwangenwa la mshawe u5 isho 5 gospels uMateyu uLuke uJohn ubani uMark nobani kunibani bazalwane is it 4 synoptic yeah 4 gospels sorry 4 gospels so lemhlanga yayisho ama-gospel azayo ukuthi ama-gospel azayo azoba u4 niyayizwa leyo ngokufika kwenkosi so wayengena lana umpriest athathe leli gazi alithele iyona-ke le ndwangu yethempeli eyadabuka nje kwathiwa kwadabuka isihenqo sethempeli kwakudabuka le ndwangu ngale ngathi uJosefa le nto yayisisho ukuthi sonke ekade sigcina asigcini la sesine-access ukungena kwi-Holy of Holies sesiyakwazi ukungena endaweni engcwele niyayizwa kwakhona-ke la endaweni engcwele kwakhona umphongolo noma kwakhona umphongoli nithini ngesixhosa nithini ngifuna ngala gama lebhayibheli ngifuna leyo gama so kwakuba nento yawunjena-ke njenganedesi kwakubanjwa ngala nangala unezinto eziwu4 zokubamba lo mphongolo-ke phakathi kwawo kwakhona ilezo imithetho eyishumi bese kuzoba khona nenduku ka-Aaron le nduku uyavula ulwandle yenza yonke into but kwakunenduku ehlala lapha kule so kwakuthi bebehamba-ke engathathwa inomba yethu kuthiwa amaLevi-ke yona-ke alright so uNkulunkulu-ke bazalwane-ke wayisusa yonke-ke lento kwasisivule indawo engcwele kuthiwa uJesu wangena kanye ngegazi lakhe kungathi le undle lisekuhlatshweni wayichaza lento kanti because siya ethempelini manje alright bukani-ke bazalwane ithi abanike njalo angithi alright bukani-ke konke ngifuna nibuke-ke na uyabona ukuthi kuthiwa kudabuka isihenqo sethempeli uJosefa uNkulunkulu nemfihlakalo kuthiwa ngalesa sikhathi sidabuka asiqalanga phansi saqala phezulu kodwa kufanele uzibuze ukuthi ufunda iBhayibheli why ile ndwangu yaqala phezulu yazi why uNkulunkulu ayifuna into yakhe isolise ufuna into yakhe yazeke mayenziwe uyena ngoba uma kuthiwa yaqala phansi babeyothi mhlawumbe amaJuda khona wayidabula noma ingesikele kodwa ngoba yayiphezulu lapho yadabuka isuka phezulu la khona bezothi this can only be God yadabuka phezulu yaze yafika phansi kwadabuka le kwavela indawo engcwele kwakungangeni umuntu kuyona sakwazi ukuzingenela iyeleke e-Old Testament nabo-ke manje uJohane sekuthiwa kakalinganise ithempeli akalinganise le ncwadini yesambulo ukunikeza umhlanga wokulinganisa ithempeli walilinganisa-ke khona-ke abayenzile lapha kuyilento wayenza kahle lo mzalwane mina nje just drawing so kwakuyilo iminyango yethempeli bese ubude balo kube ufishane balo bese sihlangana kanjalo then bese kube igceke elingaphandle ngenzela ukuthi understand khumbula njalo igceke elingaphandle nalo likhumbula then ithempeli ile ndawo ngikhumbula ngifuna nje ube ngaleso sithombe asifundeke bazana ngoba siyaphuthuma ufundeka verse 1 yebo banikwa umhlanga wokulinganisa ofana nenduku banikwa umhlanga wokulinganisa ofana nenduku yebo kwathiwa sukuma ulinganisa ithempeli likaNkulunkulu
Sukuma and measure. Yebo linganisa itempeli likaNkulunkulu. I-altare. I-altar. Nalabo abakhulekayo kulo. Imanike. Funde kweSixhosa baba. Ufunde kweSixhosa. Ke kaloku ndanikwa ingcongolo ende yokulinganisa. Kwathiwa hamba uye kulinganisa indlu kaThixo. Neqonga lamadini. Ubale nabo banqulayo. Ubale nalabo banqulayo. Uthini kwi-English? Sheshisa mntanami. And there was given me a reed like unto a rod, and the angel stood, Spirit saying, level. Rise and measure the temple of God, and the altar, and them that worship therein. Imanike. Why kuthiwa kameje? Sayakufundisa. Into kuthiwa kameje is because isibale esongena la siyaziwa. Amen. Awukwazi ukungena ungekho kuphi? Esibalweni. Yafuna le mawunga ezulwini ucacela ukuthi awuye. Mawuye wazi. Kuthiwa kalinganise le tempeli. Alilinganise kahle azalinganise ngisho abantu abale ngisho abantu abazongena khona. Hayi bazali kunzima. Because kufuneka abale ngisho abantu abazongena. Ngifuna nibuke uthando uNkulunkulu asithande ngayo. Amen. Liphinde bakusikia le verse. Verse 1. Verse 1. Nganikwa umhlanga wokulinganisa ofana lenduku. Kwathiwa sukuma ulinganise ithempeli likaNkulunkulu, i-altare, nalabo abakhulekayo kulo. Nalabo abakhulekayo kulo balinganise kwabona. Shothi akungeni nombala. Akungeni isididi nje somzalwane esingazazi siyapha singeni. Akungeni nombala. But ukanike bazalwane. Okay, ngiyalihlebela. Niyazi ukuthi baphi laba abazongena la? 144,000. Amajuda azongena asingeni thina ngeke ngisho usuthanda. Funda kodwa uqhubeke. Verse 2. Yebo. Kepha igceke elingaphandle kwethempeli uliyeke. Wenze njani? Ungalilinganisi. Yayi! Liyeke lona ungalilinganisi. Ngoba njengoba beshumayela ngoko khona iningi elisazosindiswa. Amen. Liyeke ungalilinganisi. Ngokuba linjani? Qhubeka baba. Ngokuba linikwa izizwe. Linika izizwe. Nomuzi ogcwele ziyakugqo. Gqoba ngezinyanga ezingama-22. Hey! Thwala ungalinganisi. Wazi wasithanda uNkulunkulu webantu bezizwe. Singangenanga ngamthetho, singenzanga kahle, singumakoti omncane ongenamabele. Singaqualify ngalutho manje. Asinalutho esiqualify ngakho. Kuthiwa labo bona babejiwe balinganiswa bana. Thiwa kodwa la udede bayeke lapho. Siyaziwa Nkosi yami asinamabele, asinalutho engasifaka lapha. Ukholwa namhlanje uzalo sasa asakhona. Kodwa nayi indawo yakhe. Thungasilinganisi ngokuba lona lingelani bazalwane. Lingelabezizwe ama-Gentiles. Nobuzongcwele labo yebo bayohamba khona bewugxobagxoba ngeenyawo. Hawu webazalwane. Saze sathana. Balinganisiwe labo. And mawubuka yini enkulu le ngaphandle nengaphakathi. Incane lo ngaphakathi. Kodwa la sibaningi. Sibaningi mzalwane. Sibaningi indawo yethu. Nkosi yami. Amajuda azobengena ilanele la. Kodwa la akulinganiswa. Ungasali kule namba ezongena la. Ungasala kule ngoba vele uqualify. Asingenanga ngamthetho ngakusoka ngani. No, singenanga ngacovenant ethize. Yamajuda kodwa thina singene ngomusa sila. Thiwa singabalwa. Cela ungifundele kwi-English. Yebo. But the court which is without the temple leave out, and measure it not. Yebo. For it is given unto the Gentiles. The Gentiles abezizwe. Yebo. And the holy city shall they tread underfoot 42 months. 42 months. Okay. Manike bazalwane. Kufaye manje lento ngiyibhale. Okay. Okay. 42 months. 42 months. Is equal to 1,260 days.
All right. 42 months lo. 42 months 1206 ibambeke lento ke manje ngoba sisaba isambulo chapter 13. Ngicela ungibambele lento ungayikhohlwa. Ngamanye amazwi futhi 42 months lo no 1260 days. Usho 3.5 years. Alanjani lokhuza ngazi ukuthi bathiwa no 3.5 ishoni abantu abafunde ikhona. Lungile ke amen ibambeni lapho. Amen. Kusho ukuthi leyo 3 years and 6 months. Awungaze ngifundisa namhlanje. Lalelani kahle. 3 years and 6 months ubambe khona into eyenzeka ngawo emlandweni lo. Uthe 1 bani ngisho manje? Manje? Okay, faka u3 ngala. Amen. Siyabonga. Inkosi ibusise mfana wami. Undeka ukuyongoya wena. Alright, naida. Amen. Ozani bazalwane ozani. 42 months ile ithuku bese kuba 3.5 years ubambeke. Ibambe ngoba izodingeka amaduze. Asiqhubeke ufunda uqedile we-English ufunde into ekuyifunda usibili? Utata. Okay, funda ke kwasibili. Verse 3. Ngiyakubanika igunya ofakazi bami ababili ukuba baprofete. Yebo. Izinsuku ezi-1260 Yebo. bebathiswe indwangu eyisaka. Funda kuyisixhosa. Ngokunjalo ndiyakumisa amangqina amabini ukuze avakalise udaba. Ngazo zonke ezonsuku zilishumi elinambini lamakhulu. Mashumi amathandathu. Ayakuba enxibe ezihwexayo zokuzila. Okay, funda kwi-English. And I will give power unto my 2 witnesses, and they shall prophesy 1,260 days, clothed in sackcloth. Alelanike. Ngishilo ngathi angithi yabo ukuthi usadideka kakhulu mathiwa 42 months. Okay, incwadi yesambulo ke ifihleke la. Ithi 42 months kwezinye indawo, kwezinye indawo 1260 days, kwenye indawo ithi 3.5. Yebo? So inganididi leyo nto ngoba sisazosuka sifike bengasho 42 months sifike besho lo yeah. Okay? All right. Asiqhubekeni. Okay, lalelani ke nabo ofakazi ababili angikwazi ukudweba kusiyami. Kodwa ke nabo ofakazi ababili uthi uNkulunkulu uzokhipha ofakazi ababili ngalesikhathi. Yabona ke interesting. Ngiyokhipha ofakazi bami ababili manje. Sengibanikeza bona abayo prophet insuku ezu-1260 days. The prophet waba yiziprofesi yeinsuku engaka. The prophet zonke le insuku each and every day bobe khuluma izinto for 1200 base bethi kibandla ke lele ligcwele la lithi abasekho abaprofeti. Ithi basho njani? Bavalwa abaphuma nje bazophinde na. Kodwa akasiya ngikho la. Ungalwela abaprofeti ukuthi hayi ngoba umprofeti naye ngeke nika siqhubeke. Verse 4. Funda baba sibili. Verse 4. Ngifuna sicheck ukuthi obani laba prophets. Plan sibazi namhlanje ukuthi who are these 2 witnesses? Obani laba prophets abathula azobakhipha. Funa sibe uyabona ke manje ngicela nenze nje bazana. Beka umoya phansi kanti ungabusakhala ngexesha nangani. Beka umoya phansi ungilalelisise ngoba sizobaveza ezweni. Kahle kahle oqala usevelile ukuthi aninakile nini. Kusakuzovela owesibili manje. Okay, qhubeka ke baba. Yebo baba sibili. Labo bayiminqumo emibili nezinti zezibali ezibili ezimi phambi kwenkosi yomhlaba. Yebo qhubeka baba sibili. Uma kukhona ofuna Oh, sorry baba sibili. So uthe bayiziya uphinde leyo ndawo. Labo bayiminqumo emibili nezinti zezibali ezibili ezimi phambi kwenkosi yomhlaba. Ngicela ufunde English. These are the 2 olive trees. 2 olive trees. Yebo. And the 2 candlesticks standing before the God of Ngiyakhumbula heaven. ama-candlesticks uthi ayesho ukuthini? Ingelosi akithi. Ma-messenger. Shuthi abantu abathunywe. Shuthi malithi olive trees. Alisho into engaphili. Yabo? Because isihlahla se-olive ngizobe ngisichaza.
Hlase olive sishayini. So laba ke bayilokho and laba ba 2 candlesticks niyakhumbula bazalwane. Ba truth out of lawo 7 laba ba ozoba nje u2. All right, ngifuna sibheke obani ke laba prophet. Okay. Ngifuna sibabheke. Umngcobo ke namhlanje ngokufunda kwakhe nokuhlaziya kwakhe iBhayibheli bazalwane. Nayi imfihlakalo la ikhona. Ngifuna ke mina ukuthi niyibukeke le ndaba. Laba banamandla verse 6 ngicela ufunde okay iMark. Obani laba? Ngokwami ke bazalwane ukuhlaziya kwami. uElijah lo. Elijah ngala Moses. Angazi Moses uyedala ese? Yes. Good. Elijah noMoses ngicela nibukeke ibona laba ngokuhlaziya kwami laba ukuthi. Asibuka ama characteristics. Asibheke bazalwane ukuthi ke ilokhu uza kabithini. Asibheke nje. Okay. Oyoqala isivelile ukuthi aninakile. Ubani oke owakwazi ukuvala imvula 3 years and 6 months yanganethi kwi-Old Testament? Elijah. Waqala wavela. And uNkulunkulu lithi iBhayibheli encwadini yomshumayeli lokho enikubona manje sekwake kwaba khona. Naloko nisazokubona kusazobuye futhi kube khona. Ngoba uNkulunkulu njalo ubuyele ezintweni ezidlulile. So ngamanye amazwi uNkulunkulu uyayirepeat into. Number 1 sesiyathola ngoba sizozwa. Number 1 kuthiwa lo kwi-Old Testament wavala imvula yanganethi 3 years and 6 months. Nangu 3 years and 6 months kodwa sowuzwa. Funda ke baba usibiya verse 6. Verse 5. Yeah 5. Uma kukhona ofuna ukwenzakalisa laba. Yebo. Uphuma umlilo emlonyeni yabo. Ubhubhise izitha zabo. Yebo. Yebo, uma kukhona ofuna ukubalimaza, ufanele ukuba abulawe kanjalo. Imanike. Number 1 bazobe namandla kakhulu. Uma nje khona umuntu othi uyabenzakalisa. Uma nje kukhona umuntu othi uyabenza kuvale kuphuma umlilo emlonyeni wabo. Ubani indoda umlilo? Ukuthi bavane bakwazi ukukhipha umlilo emlonyeni njenge-dragon. Ngiyafisa ukuthi nje phela ke hayi umuntu cishe bengasekho Nkosi yami. Kodwa nje uNkulunkulu engathi le ndaba akasivezele. Ngiyafisa ukuyibona uNkulunkulu intolo mhla yenzeka. Ivangeli kade beliphika kangaka. Sekufika le 2 yalaba prophet. Amasosha omhlaba athunyelwe kuthiwa abani yobabulala afike lezibhamu vale kuphuma umlilo emlomeni wabo. Uwabulala waqede. Ngoba ngeke bathintwe laba. All right, qhubeka. Verse 6. Verse 6. Oh, verse 5 in English. Funda lapho. And if any man will hurt them, fire proceedeth out of their mouth, and devoureth their enemies. And if any man will hurt them, he must in this manner be killed. Lalelani ke bazalwane. Shuthi kahle kahle izwa bayolikhipha liyobe liwumlilo bulala. Bakwazi ukuthi mekhuluma nje into yenzeke. Okay, qhubeka ke baba sibili. Verse 6. Laba banamandla okuvala izulu ukuba lingani ngezinsuku lapho beprofetha. Imani banamandla yezo sekuthiwa bobabili ke manje. Kodwa kuthiwa laba banamandla okulivala izulu. Banamandla okuvala izulu. Lingani ey'nsukwini zabo zokuprofetha. Ubani owavala izulu langani 3 years and 6 months now. Nalo unayo imkhuba yamanzi wakwamisa ulwandle ngala nangala. Lama. Amen. Kodwa sisazomthola ungamjahi. Funda bakusini. Laba banamandla okuvala izulu ukuba lingani ngezinsuku lapho beprofetha. Futhi banamandla phezu kwamanzi ukuba bawaphendule igazi. Samtholo wesibili. Ubani owaphendula amanzi aba igazi eGibhithe? Okay. Asiqhubeke baba, qhubeka. Nokushaya umhlaba ngezinhlupheko eziningi. Noma nini lapho bethanda ukwenza njalo. Ubani owashaya umhlaba waseGibhithe ngey'nhlupheko? Omnyana amasele kwafa amazibulo wakhona kwenzeka yonke into. So bazalwane iBhayibheli mofuna ukulibona ubona ukuthi emlandweni kwenzekani ngalento ekhulunywayo. So mina Ngcobo phambi kwenu bazalwane ngithi laba bantu kuyoba uMose noElijah. Amen. Why ngisho njalo?
kuke kwaprofetha uJesu ke wathi kubafundi lalelani abantu bathi ngingubani nikhumbula leyo ndaba chapter 16 lo kaMatthew uthi bathi ngingubani uthi omunye bathi kuvuke umprofeti uElijah nikhumbula kusho ukuthi babazi ukuthi kuyohamba khamba umprofeti uElijah enze njani abuye right amen baphinde bakhuluma bathi hayi omunye wabaprofeti basendulo wayemunye umprofeti wasendulo ababe refer kuyena njalo Mose baze bambuze ku chapter 6 ka John bathi kanti wena umkhulu yini kunoMose niyakhumbula amen baphinde futhi bathi sibambe wesifazane eqotshweni umthetho kaMose uthi akabulawa akhandwe ngamatshe kusho ukuthi umthetho kaMose ubulo kuphila kubona because bayazi ukuthi uMose nomthetho wakhe ngeke kufe you understand namanje kaIsrael sabanje so laba phinde futhi sibukele Mountain of Transfiguration intaba la khona kwaguqulwa khona uJesu chapter 17 uthi uJesu mayisentabeni wathatha uJohane noPetro noJakobe bakhuphuka naye baya entabeni mebefika lapha entabeni kuthi isimo sakhe saphenduka sabenye into phambi kwabo ekhumbula asayi lamavesi ngiyanixoxela nje kuthiwa saphenduka kuthiwa kwathi kusenjalo kwabonakala okay kwabonakala uMose noElijah bemile bekhuluma naye nginombuzo ukuthi bayapho uMose noElijah ngoba phela bafa ke sithi bafa sibeke kanjalo bafa naku kuvela amadlozi kaJesu kwenzekani yes amen kusho ukuthi kunemfihlakalo and kuthiwa babekhuluma naye about ukufa kwakhe baxoxisana naye umile basho ukuthini uMose noElijah uJesu la phakathi nendawo uMose ngala uElijah baxoxa naye uThova nowababona uPetro babona bathi kuhle Nkosi ukuthi sihlale la kungathi singavale sakhamba dokodo yabo sisale sesihlala babona inkazimulo yalamadoda bathi no man asale sesihlala sakhe idokodo elinye elikaElijah elinye likaMose bese kuthi elinye kube lakho kwavale kwakhuluma izwi ngimnike imfihlakalo kwakhuluma izwi ezulwini lathi izwini langakhulumi ngalo lakhuluma ngalo lathi lo indodana yami ethandekayo yizweni langakhulumi ngalo nalo basho ukuthini la lo urepresenta the law uMose umele umthetho lo umeleni na lo umele abaprofeti lo umele umusa grace so uNkulunkulu mayekhuluma uthi angiyikhuluma ngalo uMose omele ilaw noma omele umthetho ngoba isikhathi somthetho sesidlulile angiyikhuluma nangalo omele abaprofeti because sekukhona lo uGrace and uGrace ubaphethe bonke unomthetho wakhe lo aphinda kumprofeti ngokwakhe so laba ke bevela ngemfihlakalo lento sivezela ngokusobala ukuthi indaba yabo yayingaphelile nako ke isambulo sithi kuzophinde kuvele 2 witnesses abazovela abazoprofeta 1260 days bazoprofeta laba babili banamandla okuvala imvula nangu wakwenza lo mfowethu wayenza lento lo ushaya ngeinhlupheko methanda kuthiwa babazokwenza kokubili lo and iBhayibheli bazalwane ukwazi iTestament eligana uzathola ukuthi lithi iBhayibheli uMose content idayo ke lapha cela nilalele na babu bethu kwinake lento engizokutshela wona lithi uMose babumanzi abantu nje abafunda iBhayibheli lithi uMose enkululeko wakhuphuka entabeni zakaMowabi mhla esefa amen wakhuphuka entabeni zakaMowabi wayesefela khona lithi wathi mefela khona lithi wamgcwaba nginombuzo ukuthi ngoba uMose wayebhala ubani wabhala ukuthi wahamba wafela khona ubani futhi obhala ukuthi wamgcwaba ubani engcwaba bani ubani ngani lokunye wayekhona oba lencwadi ibhalwe uMose imfihlakalo esiyetshelwa uMose ezulwini ukuthi weMose kale kathi ufubani wasala wabhala ngoba kubhaliwe ukuthi wahamba waze wafa
noma wena owabhala ungakafi ukuthi uzofa usididisela nto ukuthi wahamba engathi kusho omunye umuntu mystery ifihlakalo kaNkulunkulu nakuDaniel ikhulunyiwe leyo ndaba futhi but it's fine asiyeke then ke lokuthiwa ke nayo into ethidala ithuna lakha laziwa kuze kube manje futhi lo muntu unemfihlakalo ukuthi cishe nomuntu afanga Thiwa namanje laziwe nisho ukuthi nalabantu abahambe bephanda izinto bakhona lapha ku channel 181 babaveza nje Noah's Ark abe Noah's bani lento leyi umkhumbi wakhe le umkhumbi kaNoah bayaveza umkhombe kaNoah ngicela ukubuza indaba ithuna likaMose bangalitholi Thwala ade babehamba bafika gwede lapha bazama ukuchecka abatholi ngisho amathambo alo uzoyithola encwadini yamaHebheru sewutshelwa kuthiwa kwabonakala ingelosi kaSathane nengelosi kaNkulunkulu bebangisana ngesidumbu sikaMose uNkulunkulu wamthatha kusho ukuthi lo ngempela akekho kubantu lo uNkulunkulu wasingaye number 2 ngoba phela umprofeti akazi ukufika enza into angakaza yenza akekho umuntu umprofeti owakwazi ukwenza lezi zinto ezenziwe lapha ezibhalwe encwadini yeSamuel that is why ngiyima nokufa ukuthi laba bobabili amen Amen. Siyaqeda bazalwane, siyaqeda. Funda bakuthi. Funda ku-English. Besiqede. Verse 6. These have power to shut heaven, that it rain not in the days of their prophecy, and have power over waters to turn them to blood. Bakwazi ukushintsha amanzi. Wathi nje makuthiwa eSouth Africa kuthunyelwa njengoba ethunyiwe DRC amajoni. Kuthiwa sithumela amajoni ayobulala labantu bayahlupha. Basitshela ngoba phela ibusivaliwe indaba kaJesu. Yobusivaliwe indaba kaJesu. Kobe kuthiwa ke abahambe avane laba abakhulume belapha yabathi amanzi wonke eSouth Africa aphenduka igazi ngoba banamandla. Laba amajoni ayobulawa ukoma afe engakafiki nakubona. Akuyokudlalwa ngale nto. Okay, kulungile. Yebo qedela mntanami. And to smite the earth with all plagues as often as they will. Verse 7. Babu Smith. Verse 7. Uyakuthi lapho sebeqedile ubufakazi babo. Isilo esiphuma kwalasha silwe nabo. Sibanqobe, sibabulala. Okay. Nayi isho ungcobo kunina sayiphinda koyiphinda ngise life wozizwe mamdlalweni uyabona ngathi kunina akekho umuntu oyistarring nomuntu oyophila inguna phakade uNkulunkulu kuphela thina siphila inguna phakade ngenxa yakhe lalela kuthiwa bothi sebeqedile uprofeta kwabo uyazi kuthiwa bokwenzani kuthiwa isilo the beast ephuma kwalasha iyolwa nabi banqobi babulale futhi khumbula ukuthi bethiwa akekho ongamabulala nongabathinta kodwa mase kuphele into obizelwe yona uyafa uphele ayingaqhubeki mawungasekho hleze ngisho leyo nto ngoba nalabo akekho ozoqhubeka nalama prophecies zabo aziwa yibona uNkulunkulu waxoxa nabo yena obaziyo kwaphela ngale waloko sekuyimitation nje ngabe iqhubeka ilento ke yamasonto khona amasonto aqhubeka kulokuthiwa sazi ubaba waliqala yabo kuthiwa kodwa yebo no iphelile lento okay thiwa ke isilo ke nayo into engifuna niqaphele ngithe incwadi yesambulo yayi scroll lesa kuyona into ehamba in pages okay kodwa le into engifuna ni understand bukani ke ngifuna umuntu onokuhlakanipha bona kusekukhulunywa ngesilo manje la kule chapter thisile sobe siqhamuka kalasha number 1 sikakafika entweni yakalasha sazi kwalasha lo ukuthi yini nesilo futhi sikakafiki kusona isilo sanisona leso kodwa ngifuna ucheckeke kancane asikho uyabona isambulo chapter 11 uchapter 11 lesikona uhambisana nesambulo chapter 13 bese kuthi isambulo chapter 12 sichaza into ekufanele ngabe ichazwe ekuqaleni kwesambulo uzoyibona mase sisifunde chapter 12 the reason why ngisho njalo ingoba uchapter 11 unesilo esivela kwalasha
Kanjalo futhi no chapter 13 unaso lesi silo kodwa ku chapter 12 asitholakala. So abantu ababhala incwadi yesambulo sebeyibhala ngokwama chapters bayibhala ngendlela ababuhlela ngayo bona ukuthi bazoyibhala ngayo. Kodwa ngokulandelana kwayo uchapter 11 no chapter 12 no chapter 13 iyahambisana. Right, uzobona kodwa masifunda ukuthi iyahambisana. Okay, salwa nabo sabanqoba awuNkosi yami kuyofika isikhathi ke laba prophet bafe. And ngebabulawe lalela ngebabulawe yikholwa. Bayobulawa isilo. Cabanga nje idemon elikhulu kangaka ilona liyobulala ingcebo zikaNkulunkulu libulale. Angiyazi nami impilo yakhe inikelwe esandleni sikaba. Neyami futhi angiyazi. Mhlawumbe ngelilanga umuntu yofa ngazi inkaba ezingakholwa zibulala umuntu okholayo successfully futhi mission yazo afe. Why ngisho njalo bazalwane? Ngisho ukuthi uNkulunkulu anandaba ukuthi ufile. Lithi iBhayibheli kuyigugu kufa kwabangcwele. Mabefa nje bezakena kuhle. Amen. So ngenzela nawe nje mhlawumbe wafelwa isihlobo sashiselwa abantu basishisa ngendlu safa uyazibuza uNkulunkulu waye kuphi uNkulunkulu anandaba ukuthi umuntu ufile jabulethu uza kuyena. Ukuthi ufe ngandlela anandaba naleyo nto. Uma kudinga ukuthi uNkulunkulu aphindisele uzophindisela ngesikhathi sakhe. Kodwa akubona okwethu. Nebona ukusola uNkulunkulu ukuthi ubani uhambile. That is why abantu behamba nangeingozi. Kubhlungu ngona nami ngathandaza ukuthi no baba mina ngisho ungibiza ngifuna ukuhamba ingozi yemoto. Hayi ngeke bazana kuswakali kahle inceke kaNkulunkulu siyabheka. Kuba kushiya ama questions amaningi. Ukuthi kaze bekutheni. Nina ke niprofeta kakhulu nize ngcineni ithuthi bexabene noNkulunkulu edlisona. Kanti cha. Bese kufika insuku zakhe zokuhamba emhlabeni. All right. Asiyeke bazalwane. Okay, siyolwa nabo sibanqobe qhubeka baba usifike. Verse 8. Izidumbu zabo ziyakudindiliza emgwaqweni yomuzi omkhulu okuthiwa ngokomoya iSodoma neGibithe. Lapho lenkosi yabo yabethelwa khona. Awu Nkosi yami ihlungu indaba yalabo prophet. Thiwa idumbu zabo bazalwane ngiyamajina nje. Ngiyamajina idumbu zabo. Thiwa nje idumbu zabo o2. Idumbu zabo nase zilele nje phansi. Thiwa zilolala phansi. Angikwazi ukudweba isidumbu. Amen. Thiwa idumbu zabo bakumbethu ziyola. Ngicela ukubuza abazalwane. Nina nilinde ethi bangcwatshoba ngoba banayihlobo nje. Abanayihlobo lapho. Kuthiwa idumbu zabo ziyobonakala ziphakathi kweSodoma neGibithe la khona inkosi yabo yabethelwa khona. Yebo indaba isahamba njalo khona ingomhlabeni ethi isahamba njalo ivusa naba kuphi nabasekufeni. Ilethe imvuselelo iyasiqhubha endleleni. Nkosi yami lo mhlengu ungubani nje. So asiyeke lapha. Kodwa niyayizwa bazalwane ithi ke bayofake bebulawa ilesi silo idumbu zabo zishiwe kanjalo. Ngicela ufunde ku-English. Qala la iqale khona baba usibili. Verse 8. And they are dead. Awuqale lapho uthi the beast. Verse 7. And when they shall have finished their testimony, the beast that ascended out of the bottomless pit, shall make war against them, and shall overcome them and kill them. Yey kuyobe celebrate emhlabeni abantu abakhonza uSathane. Because laba prophets bobabili bazofakaza la kulaba lo 144,000 uzowatshela ukuthi uJesu ngempela kwakuyena uKristu. Ngoba bayamphika namanje abanye uJesu. All right? Bengafakazi baJuda kuphela nabantu bonke. Kuyobe kuzwakala lokufakaza angazi kuyobe kutrenda kangakanani ngaleso sikhathi. Kodwa kuyobe kuzwakala kuloko ukuthi hayi bokunesimanga sabantu abawu2 abafa. Qhamuka amasosha abashaya ngegqamu bangafi. Bakhulumizwa afa amasosha. Bengaphethe izikhali, bo bengaphethe ikhali lapho. Kuyozwakala yonke lento bese kuphuma isilo esivela kalasha kuthiwa the beast ephuma ku bottomless pit. Iyolwa nabo ibanqobe bese beyafa idumbu zabo qhubeka mntanami. And their dead bodies shall lie in the street of the great city, which spiritually is called Sodom and Egypt, where also our Lord was. ISodom kwakuyini indawo yamanyala. IEgypt kwakuyindawo yokukhonza kwezithombe. Kusho ukuthi lana umhlaba wonke uyocelebrate. Uthi hawu bafile abantu abebe nesicefe besitshela ngoJesu. Ngempela sifanele ukukhonzwa lesilo. Bobejabulela isilo bethi hey ukwazi ukulwa nabantu abanqobe hey siyabonga bajabule bekhonza isilo bengaboni.
bejabulele sibulela abantwana bakaNkulunkulu. Qhubeka babusibi. Oh, uqedelile mntana makithi. Funda ke babusibi uqedele sithandaze. Verse 9. Verse 9. Abanye kubantu imindeni izilimi nabezizwe bayakuzibona izidumbu zabo izinsuku ezintathu nengxenye bengavumi ukuba izidumbu. Why into zikaNkulunkulu zonke ziba nengxenye? 3.5 days. 3.5 years. Ayibi nje. You understand? 3.5 days. Bawubonakala. Imani ke nayi ke bazalwane. How possible is this bazalwane? Asibheke. Kuthiwa idumbu zabo. Akusho ukuthi bebakhulu bequmbile bebakhulu cha. Kodwa kuthiwa idumbu zabo ziyobonwa umhlaba wonke. Nginombuzo othi soyibona kanjani ngoba manje umuntu bengafa nedrobheni ngeke simbone. Ngihlele ekhaya mina ngibona umuntu. But i-TV uma ongcwele wangibulela ke ngale. I-TV yoveza iBBC 404 bani nakuma radio stations konke kobe kusho ukuthi kunesimanga kobe kuvela ngisho ko YouTube kuvela ko Facebook. That is why sokwazi ukubabona sonke. Uma ongcwele wangiveza ethi through imedia siyokwazi ukubabona. Because izobe kushuthwa nje kuthiwa usebefile na begqoka ingubo zamasaka bedabukisa. Kuthiwa bashuthwe kanti and kuthiwa ngeke bangcwatshwe for 3 days behleli. Ngeke bangcwatshwe umuntu lapho. Ngisho uhulumeni ngeke asho ukuthi abathathwe bangcwatshwe. Bawo befana nezinje estradini ezifile. Kade babo sibiye qhubeka. Verse 10. Verse 10. Ukhalelani wena ukuthi kunesihlobo sakhe engasingcwabanga ukhalelani nalabo bayofaka nje. Yebo. Abakhileyo emhlabeni bayakujabula ngoba bethabe. Bethumelelane izipho. Ukuba laba abaprofeti ababili bebahluphile abakhileyo emhlabeni. Nezwa popsola izipho ngiyayibuka nje ngena ku WhatsApp njengo Merry Christmas laba bezola. No Happy Valentine. Yabo nje abanye babanje umoya weValentine. Engabhalwe indawo ezweni. Inde usuku lokufeba, usuku lamanyana. Esingathi masichaza ukuthi kwakusho ukuthini uValentine, ubani yena uValentino, masingachaza nje ngakhala umuntu. Biza uphatha ama chocolate ubaba manje uphathe lo mama ngiyalinganisa baba. Ngiyazi akekho sengiyalishisa. Amen. Asiyeni le migubho thina abazalwane. Ngiyanitshela kwa umkhulu uTolo mawuthi uhlutha inkuku wathi Happy Valentine ungakwenzi next year ba. Amen. Okay asiyekeni bazalwane asiyekeni. Abakhile emhlabeni bawuthumelana ngisho izipho. Kuba into ehlekiswa ngayo. Kuyo createwa ama pictures athize kuhlekiswe njengoba kuhlekiswa nje ngevangeli kumanje. Kuthiwa bajabuleke. Okay, funda ku-English siyaqeda manje sheshisa. And they that dwell upon the earth shall rejoice over them and make merry and shall send gifts one to another because these two prophets tormented them that dwelt on the earth. Kunganje abantu kungaphenduka kwabo. Basebefakazelwe batshelwa abantu imani imilinge engaka babumbeda sikhulume nje wena ngasikhulume sisiyeke iBhayibheli uyena okuvutha ba sikhulume iqiniso baba mangafika umprofeti ongadubuleki ongafi ekhuluma iqiniso likaNkulunkulu ngeke ukholwe neyibuko ukuthi inhliziyo zobe zibukhuni kanjani. Qhubeka verse number 11 baba usibi kwathi sekudlulile lezo zinsuku ezintathu nengxenye umoya wokuphila ovela kuNkulunkulu wangena kubo. Bema ngezinyawo zabo usuka madoda. Yebo. Behlela ukwesaba okukhulu labo abababonayo. Hey! Miraculously kuthiwa umoya wokuphila, the spirit of resurrection kuthiwa iyongena kubona ababonakala bephila futhi basukume bame ngeenyawo. Okusho ukuthi nenkosi yabo yalinqoba ithuna yanqoba. Kuyobe kuyiproof emhlabeni wonke. Why uNkulunkulu ezokwenza umhlaba ubone ufuna futhi uphinde ubone bese bevuka. Uthi umhlabelelo nakuvuka kuvuka komsiba ebufeni kena ubomi obunguna athi
ngesimanga esikhulu. Bayovuka bazala umoya ovana wehlele kubona. Belele benjalo, that is why bengebangcwatsha. Bafanele bavuka. Yazi kusiza kuphi nalo? Kusiza ngoba namanje abangakholwayo nalaba ya bathi uJesu wantshontsha abafundi ngithi basho njalo. Bathi kweza abafundi babeke lo uNkulunkulu uyoyenza ibonwe. Cabanga nje one suku lokuqala iBBC yashutha. Olesibili kuthiwa ayibisimanga abantu batshaka umuntu uthi abanayihloko yini. Suku lesithathu nengxenye yalo. Kuthi kuhlwa besashutha kanjalo uthi hayibo ababona idumbu zaba zikakonakala kulelanga elishisa kanje bafanele babonakale bevuka bema ngeenyawo. Kuthiwa umhlaba wonke uyosaba kakhulu. Ngiyababona ade besendelana ama messages besaba abanye bekhala bethi kani banjani laba. Kuthiwa bayovuka laba. Bavuke kwenzekeni baba usibiye yebo. Verse 12. Bezwa izwi elikhulu livela ezulwini. Lithini? Lithi kubo, yenyukelani lapha. Nyukelani lapha, yebo. Base benyukela ezulwini ngefu. Yebo. Izitha zabo zibabuka. Izitha zabo zibabuka. Kuna English. Verse 12. And they heard a great voice from heaven saying unto them, Come up hither. Yebo. And they ascended up to heaven in a cloud. In a cloud. And their enemies beheld them. Bawubebona. Bebabona bevuka. Yiproof enkulu yokuthi uNkulunkulu ukhona uyaphila. Akekho umuntu emhlabeni okwazi ukwenza nje noyokwazi ukwenza lo mhlola. Kodwa uThixo yena yedwa uyokwenza. Kodwa noma kunjalo abaphendukanga. Funda baba usibiya 14 ubani verse 13 yebo. Ngalelo hora kwabakhona ukuzamazama komhlaba okukhulu. Wathi okweshumi komuzi kwawa. Wafa ekuzamazameni komhlaba abantu abayi-7,000. Kuthiwa abantu abayofa nje ngalokuzamazama. Okwamanje kuthiwa kulimele 45, kulimele 2 eJoburg. Lo kuyoba kukhulu kakhulu ukuzamazama kufe 7,000 wabantu. And ikhumbula bobe besebenciphe kakhulu abantu vele la. Ngoba bawo sebefile bebulawa ilawo malokhuza niyakhumbula bawo sebefile vele abanye bawo sebevele sebefice ukufa abanye ilesa inhlupheko bawo sebefile abaningi and futhi khumbula umhlaba la uzobusumncane sizofika lapho because umhlaba usazoncishiswa ngicela uqala ngicede laba kusuka ngayikhohle umhlaba usazoncishiswa niyabona njengamanje ilokhuza kuthiwa inkosi yami. Okay, ingqondo ye-EFF angazi ngabe kanjani. I-EFF njengamanje ithi iAfrika yonke ayihlangani ibe one continent. Irule umuntu oyedwa. Cabanga ama continent angakanani. Cabanga ama countries lokhuza eAfrika. Kuthiwa kodwa bathi ayibe one continent irule umuntu oyedwa kuvulwa amabhoda abantu babe ne-access yokungena noma ikuphi. Lento esho iEFF prophetically ifulfilla iscripture. Izogcwalisa isibhalo ngoba izibhalo zithi songena kwiSambulo chapter 13. Izibhalo zithi omongameli bomhlaba nje wonke bobe be10 kuphela. Okwamanje 79 countries usazolokuthi uthi abanye bengena kwabanye kuze kugcine sebe10. Mase be10 abantu bobe bebancane kakhulu emhlabeni. That is why kuyofu 7,000. Buza bakusibiye khona kuthuma ubuze bese yebo lo 7,000 ufa kanjani ngoba ngane bekuthiwe ngisho ukufa kwelokungasekho kuyobe sekubaleke. Ukhumbuleke ukuthi ingelosi lento ezoyenza ngale ngelosi ka4 ukufa kuyofa kodwa ngeka 5 kuyobuya ukufa ngeka 6 buya ukufa ngeka 7 bese beyafaka lo 7,000. So i-period ne-period i-timeline yeBhayibheli bazali i-period ne-period inento ezokwenzeka iphele kube nenye yenzekayo iphele ngoba kufanele bonke abantu balitaste ulaka nobuhlungu. Okay, asiqhubeke baba usibi. Umaye wesibili wadlula yebo. Wathi abasalayo bashawa uva. Bamdumisa uNkulunkulu wezulu. For the first time bezobe bezama umuntu uThixo. Sebebona lezi zinto. Bathiwa ukuthi asikaze sizwe kuzamazama kufa abantu abaningi kangaka. And ikhumbula ngeke kudlule makuthiwe 7,000 ngeke kube 7 and 1 no kuyoba 7,000
noma ngalimalo omunye akhathishe kuzoba ngathi uyafa kodwa uyophila because iBhayibheli lithe u7,000 kuphela oyofa. uNkulunkulu bazale accurate kakhulu ama prophecies eBhayibheli. All right, funda bakusibe verse 14. Umaya wesibili wedlula. Umaya wesithathu uyeza masinyane. hawu Nkosiyami. Oh maye phela bathathu niyabakhumbula? Funda kwi-English sheshisa. Verse 14. Verse 14. The second woe is past, and behold, the third woe cometh quickly. Baba sibiyaqhubeka ingelosi. Ingelosi yesikhombisa ibetha icilongo. Nayo isizobetha icilongo ke manje. Verse 15. Iyona ke sizobe sekwenzeke zonke lezi. Yebo. Ingelosi yesikhombisa yabetha icilongo. Yebo. Kwase kuzokala amazwi ohlokomayo ezulwini ethi umbuso wezwe usungo wenkosi yethu nokukaKristu wayo iyakubusa kuze kube phakade naphakade. Yey ngobe buyisela umbuso la. Anikhumbulini ukuthi bambuza bathi awu uyobuyiselwa nini umbuso? Nakhumbula abafundi naku Luka chapter 24 bathi awazini ukuthi uJesu ebesithi uMesiya wethu obezobuyisela umbuso. Nayikhumbula leyo. So kuyo ngamamazi uthi uJesu ngelinye ilanga umbuso waleli lizwe uyeza esho uSathane uthi kodwa kananto la kumina. Amaza ngimsaka ukuthi yenza la kumina. Uthi mqondeni yonibaleke. So amandla wonke okubusa ayobe sephuciwe bonke sebuKristu Jesu njengenkosi ebusayo. All right. Qhubeka ke amalungu 16. Amalungu angama24 ayahleli phambi kukaNkulunkulu ezihlalweni zawo zobukhosi. Akhothama athi mbongo ubuso bawo. Akhuleka kuNkulunkulu. Ethi Yebo. Siyakubonga Nkosi Nkulunkulu somandla okhona nowawukhona ngokuba uthabathe amandla akho amakhulu wabusa. English. Those 3 verses. Okay. Verse 15. The seventh angel sounded, and there were great voices in heaven, saying, the kingdoms of this world are become the kingdoms of our Lord and of his Christ, and he shall reign forever and ever. Verse 16. And the 24 elders which sat before God on their seats fell upon their faces and worshipped God. 17. Saying, we give thee thanks, O Lord God Almighty, which art and wast and art to become, because thou hast taken to thee thy great power and hast reigned. Verse number 18, Babu Sibi. Izizwe zathu kuthena kwase kufika ulaka lwakho lesikhathi sokwehlulelwa kwabafileyo nokunika izinceku zakho umvuzo abaprofeti nabangcwele nabesaba igama lakho abancane nabakhulu nokubhubhisa ababhubhisa umhlaba. Lalelani bazalwane. Niyazwa mase kuthiwa izizwe zathu kuthena ngaphezulu ade sidumisa. Niyabona umuntu uyakhohlwa. Bawubona lento bathuke khona manje iphinde isithele engqondweni zabo. Baphinde bamthuka uNkulunkulu. Umuntu uyakhohlwa. Qhubeka babusuke. Verse 19. Yebo. Kwase kuvulwa ithempeli likaNkulunkulu elisezulwini. Yebo. Kwabonakala umphongolo wesivumelwano sakhe ethempelini lakhe. Yebo. Kwaba khona imibani, ukuhlokoma kwamazwi. Yebo. Ukuduma, ukuzamazama komhlaba lesikhotho esikhulu. Funda kwi-English qedile manje. Verse 18. And the nations were angry, and thy wrath is come, and the time of the dead, that they should be judged, and that thou shouldest give reward unto thy servants the prophets, and to the saints, and them that fear thy name, small and great. Lezo ukuthi abaprofeti bane great reward. Yebo, qhubeka. And shouldest destroy them which destroy the earth. Verse 19. And the temple of God was opened in heaven. The temple of God nayikhumbula nayo lekadila. Iyovula ngoba phela le isazokwehla
ihlobile njengomakoti ehlobela umyeni wakhe izobonakala vele ezulwini sazofika leyo chapter ibonakala as gold, as pure gold yehla ize emhlabeni sekulungiswa umhlaba kabusha iyokwehla le ayisukuhlala ezulu kodwa okwamanje ibonakala isasezulu uyibona uJohane la esiqini sasePatmos isezulwini yebo uqhubeka sisi. And there was seen in his temple the ark of his testament. Ngiyabona ukuthi uyaphinde uyabuya umphongolo ade sikhuluma ngawo uyabuyiswa yebo. And there were lightnings and voices and thunderings and an earthquake and great hail. Masimbonge ono sana simu